Zesikole uzophendulelwa abanye waye ungaphenduli awulinganise la lo size 12 sibone ukuthi uyakulingana yini. Mina ngifuna ukukusiza, ngifuna ukukunika izicathulo zesikole, wena awungiphenduli uyangiziba yini kodwa mngani wami ungipluthike no linganise sisodwa. Yini encane buka kusele indawo engakanani, uyakwazi ukulinganisa isicathulo wesizwe abantu sikhulu kakhulu. Buka kade usuphikile angithi yabo uyasala la, uyasala ngithi phesi la. Okay, ufuna izicathulo zesikole ke hamba ubeka amateka akho, amateka uzowaqonga ngoChristmas right. Mana ngibheke la eCalbot ukuthi likhona yini ngebhadala ikho eCalbot. Niba ngaki? Niba 1 2 3. Mina ngiphe nezixubho, mina ngihlukanisani la izixubho. Mana wena izolahleka leyo mali ephaketheni wena ngani? Ayikho what you call la ngani yami. Hamba kahle. Yeah. Mana nalo ke Calbot le lento uzafaka la. Ngoba uzobona. Yebo samna. Kanje. Okay. Noma sana sisi. Okay, ngicela ukuthi sisi ukuthi uhlangane nomunye umalume behamba ngemoto yakho ukhanje izicathulo zesikole. Awumazi, akubalekile futhi ukumazi ukuthi kubalekile ukuthi unezicathulo zesikole right.